Hayi sorry-ke sisi, kodwa cela ungincengela bandla umnyeni wakho ukuthi angondlela ingane yami bandla, ngiyacela. Angingenje indaba yenu into engayikhuluma nje indaba yengane kuphela, kodwa nje nina niyangicika nje nobabili naye nje. Wena fanele ngabe ukhuluma naye indoda yakho, bese kuyindoda yakho. Senibingelele nonke emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nehlelo noLong Star. Namhlanje sivakashele udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sabona njani? Yebo njani? Ngiyaphila. Cobingela ababukela emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Oh sanibonani babukela emakhaya, qhamuka eClermont. Uqhamuka eClermont. Yebo. Uhlaliswa yini lesi sihlalo sobukhosi? Ithini imfihlo? Iqalaphi? Ngihlaliswa yinkinga esenginazo manje ngangatshela ukuthi ngizoba nazo. Ngaqale ngawufuna umsebenzi eNtuzuma. Okay, ngawuthola umsebenzi usisi nje oshadile nomnyeni wakhe ney'ngane eziwu-2. Oh, okay. Hhayi-ke ngithole umsebenzi ngisebenze, usisi abe right, nobaba wakwakhe abe right. Mhlawumbe ngisebenza after 3 months. After 3 months uGuy engishayele njalo mayenza amagrosa esifuna ukuhamba nami. Ubani-ke manje uGuy? Uyena phela ubaba. Umyeni? Umyeni. Okay. Ubuhlala khona endlini? Ya, bengihlala khona endlini. Okay. Bengihlala kwelinye ikamera elingaphandle. Oh. Bekwelabhodi kababa lo. Oh, okay. Wahamba kwehlala emakhaya. Okay. Ngahlala khona-ke mina-ke. So mayethi uhamba nawe amagrosa kuyokwenziwani igrosa? Cha phela ngisiyothenga igrosa yasendlini. Nezinto zey'ngane, umama mhlawumbe uma engakabuyi emsebenzini sihambe ney'ngane lezo 2. Oh, okay. Sihambe sothenga sibuye. Elokhu ifuna inamba yami njalo ku-WhatsApp, engibingelele njalo ekuseni, engivuse nje. I'm interested to know ukuthi-ke na mayekuvusa ngo-WhatsApp, ama-WhatsApp athini? Uyangibingelela nje ukuthi unjani, ulale kahle. Bewengangitshela phela ukuthi uyangithanda. Yeah. Kodwa nje ngabona ukuthi hhayi uyangifuna impela-ke. Khona la iyakhona le ndaba. Yeah. Khona engitshela ukuthi hhayi sisi kanje ngiyakuthanda mina. Nami ngavuma-ke ngoba kwakuwubhuti owaye-right. Ubhuti owaye-right in what sense? Nje wayene-care. Wayene-care? Yeah. So manje wayekunikeza i-care noma wawuyihalela kumama wakwakhe wasubona ukuthi kufanele wena le care? Yeah, I think so. Kushuthi ngaba nomona. So manje ithini iplan yakho kule setup yokuthi ufikile ngokuzosebenza wena usuthandana nobaba wakhona? Angazi nami ukuthi ngangenzani, yazi ngiyayisola kumanje. And ngiyafisa ukumtshela uma wakhona. Uzomtshela ukuthini? Ukuthi ngibe ngithandana nomuntu wakhe and sengikhulelwe and ngina 4 months ngikhulelwe. Oh my goodness. Uwumuntu onjani? Yo, uzothuka ngempela uma ngamtshela ukuthi mina. Uwumuntu onjani yena umama wakhona? Yena kanalo usisi nje o-right. Kuwukuthi uma engezwa-ke nje angavela ahlanye. So manje-ke umsolwa-ke wamtshela ukuthi wena ukhulelwe? Uyazi ngamtshela. Wathini? Wathi angihambe lapha, wangixosha. Wathi angihambe ngoba ngizomqhatha nomuntu wakhe. So manje awusahlali khona? Angisahlali khona. Why uzomtshela unkosikazi wakhe lonto? Ngoba ngifuna azi ukuthi ngikhulelwe. Mase yena enzani? Khona ingane yami izobe phela khona bezoyinakekela ingane yami. At least masazi yena umama. Ingane yami ingamukeleka kahle mase ngizela ngazi. Phela angeke aze akwatele mina ephinde ikwatele nengane. Ingane vele yamnyeni wakhe. Akuhlangene ukuthi nami ngikhona lapho phakathi. Vele ngizobe ngingasekho empilweni zabo. So manje-ke awungitshele. Umkhwana wakhe uyazi ukuthi wena wena uzela? No, akazi. Akazi? So ngoba uze lana yena wazi ukuthi yena iqiniso uzoligcina until whatever time. Yeah, wazi lokho. Kodwa unkosikazi awumtshelile. Manje-ke mase umtshela unkosikazi uthi yena yes ufuna bagade ingane. Mayethi ufuna ukuyithatha? Ingane yami? Ngeke ngikwazi ukuthi iyokhuliswa uloya mama. Ngobani? Ngeke unezakhe naye ingane nami ngifuna ngikhulisele yami. So ufuna bayondle kuphela? Yeah, ngifuna nje besupport nje ingane yami ikhule right.
Ngisho noma mhlawumbe ngavakasha-ke beyoyibona-ke kulezo khathi. Emsebenzini-ke wathi uhambeleni umtshele? Kubukhona lapha? Eyi, phela ngithi ubaba lo wayesengithreatenisha, ngatshela umama-ke ngathi hhayi ekhaya sebeyangidinga. Khona umsebenzi engiwu-aplayele sengiwutholile, sebengibizile. Ngafaka khona ama-CV ngahamba-ke. Wathi angiqale ngilinde kuphele inyanga khona ezothola umuntu ezogada iy'ngane zakhe. Ngalinda-ke ngoba ubaba wayesengijahile impela ukuthi nje angihambe laphaya. Hhayi ngalinda-ke ngamtshela ukuthi unkosikazi wakhe utheni, wathi hhayi ufuna nje ngihambe kuphela unyanga. Awungitshele-ke benijolela kuphi? Ngasiphi isikhathi? Ngoba phela usekhaya ugada iy'ngane. Umama masebuyile uyahamba uyopheka ngalena iy'ngane ngihlale nazo. Mhlambe ngiphume nazo. Phela iy'ngane azizindala, zincane. Zingakanani? Le enye ina-2 years, le enye ina-4. So isikhathi sokujola kubusithola nini sokujola nobaba lapho? Ngithi le ena-4 ibisala endlini, mhlawumbe ngihambe nale ena-2 ngoba phela iyahlupha-ke. Ngihambe ngiye ngale nayo ikamereni, mhlawumbe ubaba afike ekamereni. Yabo nje sikhulume lokho kancane. Benijole khona umama? Yes, bekhona. Angizwanga benijole khona? Hayi nokuthi-ke benijole ngekho? Hayi bebekhona, ngisho noma engekho besijola. Sihambe ebekhona umama. Nilalaphi? Nize nimithisana? Besilala ngale ekamereni, mhlawumbe sometimes emahhotela. Wow. So today uthi-ke ufuna ukuconfessa kuyena, ulindeleni kuyena? Hhayi angazi, noma ngathini. Noma ngathini? Ya, kuzobe kuphoqa ukuthi akusho lokho ngoba phela yabo uzobe ediniwe. Ubaba wakwakhe ngoba uthi ade threatenisha ethini? Ethi angihambe, ngizomqhatha nomakoti wakhe. Yena akafuni ukuhlala nomfazi wakhe ngenxa yami. So ama-threats bethini lapho cause lapho akuyona i-threat ukuthi kena hamba? Cha phela wathi nje ingane owaqala wathi angisikhiphe lesa sisu lesiya. Ngathi mina ngeke ngize ngikwazi after that wathi nje ingane ngikaze ayondle ini futhi nje kwaleyo ngane akayifuni. Yo. Ngakhetha ukuyigcina-ke mina-ke ngoba bengeke ngize ngikhiphe isisu ngingenayo ingane. So manje-ke now you are 4 months pregnant. So manje uma uhamba uye kodokotela unakekela ubani ngoba phela awusasebenzi futhi? Hhayi okwamanje benganakekela, bengayiqali lo iklinikhi. Bungakayiqali? Uzoyiqala this month. So wenze ukuthi uyiqala bekukhona i-financial support from bona? Yeah, from bona. Okay. Asimthinte umama wasekhaya simtshele ngalolu daba. Asithembe ukuthi uzo-understanda isimo, asazi mhlawumbe ubhidliza nomshado, asazi ukuthi uzobe wenzalani namhlanje. Kodwa sozwa kuyena ukuthi uyithatha kanjani indaba. Hhayi, U-ready? Yeah, ngi-ready. Okay. Usu-ready ukukhuluma naye? Yeah, ngi-ready. Unanswering. Hello? Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi sisi. Okay, ngila e-studio, ngihleli nosisi owayethi-ke wayekugadela iy'ngane. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Uthi usacela ukukhuluma nawe? Ukhuluma nami, ngicela khuluma. Okay, ngicela mbele. Uyibambe kanje. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo, ngizwa usisi ethi ucela ukukhuluma nami. Ngithi mina manje ngesikhathi ngigada iy'ngane zakho lapho kwenzeka inkinga. Inkinga yani leyo sisi? Ey'nyangeni ey'dlule ngalala nomyeni wakho, ngamitha. Umyeni wami lo kade usigadela naye iy'ngane? Yebo. Kanjani? Beniyenzelaphi leyo nto leyo? Besenzela kule ndlu engalela ngilade ngilala khona. Kwami? Wenza leyo nto kwami? Yebo. Kanjani sisi, awungitshele ngoba phela leyo nto angikaze ngize ngiyibone ngisho ukuyibona. Bungeke uzuyibone. Ngoba? Besiphela ngesikhathi wena usulele ubefika ngale endlini noma mhlampe uma ungekho mhlampe usebenza i-night.
Or ngalesi khathi mina ngishiye ekamereni ethi uyosayidela isihladi besuke eza kuwena. Yebo, kodwa ngiyaxolisa. Uxolisani sisi? Usuze wakhulelwa ingane, waxolisa. Cha ninamanyala naye umyeni wami lo, ninamanyala shame. Ingakho nje busuke ufuna ukuhamba, usufuna ukuhamba, ule uncenga ukuthi ufuna ukuhamba. Ya, uyena umyeni wakho ethi angihambe ngoba ngizomhlukanisa nawe. Ukade ungangitsheli ingane phathi eqala ukukushela. Bengeke ngize ngikwazi ukutshela. Ngoba Bekuzobe ngathi ngiyaxabanisa. cha ayikho loyo nto sisi, ayikho loyo nto ubuthanda nawe. Ubuthanda. Cha, bengathanda ukumitha. Ubuthanda. Ziningabi indlela zokuvikela ukuthi ungamithi. Umithe indoda yomuntu oshadile. Wena wasuka ke ngokuxakile ngathi usuyadelapha uzozala indoda yami futhi. Awu ngiyaxolisa sisi. Ayangilamukeli uxolo lakho. Besacela ungikhulumela nomyeni wakho bandla ukuthi ingane yami bandla ngicela yondle. Ngikhulume naye ngasikhathi nishayana nakhuluma nami. Cha, Manje ngingenaphi lapho? cha phela inkinga ukuthi yabo angifuni ukuthi sizifakane emakhothi ngenxa yokuthi kumele yondle ingane kwasho wacima yabo. Ngcono wena umuntu wakhe ungicengele yena. Sengumuntu wakhe manje. Hawu, ubungena vele? Phela kuwena. Angithi ukwazile ukungifihla naze nagcina sengize nathola ingane. Yazi ngizobulala umuntu ngalezi ezami izandla mina sisi. Hawu, uzongibulalelani manje? Hawu, wenza umngcolo ongaka. Ngikuthembile. Ngiyaphinda ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa. Ukuxolisa kwakho asiza manje sekukhona ingane. Ukuthi ingane phela inacala-ke yona. Kodwa nje nina nobabili ningcolile. Hayi, sorry-ke sisi. Kodwa cela ungincengela bandla umyeni wakho ukuthi angondlela ingane yami bandla, ngiyacela. Angingenje indaba yenu, into engayikhuluma nje indaba yengane kuphela kodwa nje nina niyangicika nje nobabili naye nje. Wena fanele ngabe ukhuluma nayo indoda yakho, bese kuyindoda yakho. Cha, sesahlukana. Nahlukaniswa yini? Ukuthi ubusukhulelwe. Yebo. Hayi kwaze kwanzima-ke fanele uyizame-ke indaba inamba yendoda yakho ukhulume nayo. Ngoba nje kwamanje angingenze iy'ndaba zenu asisi. Hayi, okay. Ngikuthembe kangaka. Sorry. Hayi cha ukhona boshame sisi. Okay. Sawona sisi? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila. Ngoba ngihleli naye usisi la e-studio uthi-ke na izathu azayikhiphe le mfihlo ngoba ufuna nondla ingane yakhe. Ufuna yondle uba kanti ingane yakhe? Ngokusho kwakho uthi-ke na angathanda ukuthi yondliwe nina noba u-2. Hayi phela umyeni wakho zoyondla hayi. Wathi umyeni wakho usumupha yena? Awu ngiyamupha sisi, samthatha. So tell me, azikho izinto oyibonile laphayana ukuthi mhlampe khonto enzakalayo phakathi kwabo? Angikaze ngibone lutho, sangaze ngisole lutho. So akhathi ethi yena ujaha ukuhamba, wathini kuwena? Wathi phela yena uthi ukhona umsebenzi abekade ufundela usewutholile. Ngase ngithi mina kami inyanga ngize ngithole omunye uneni. Wase ngithola uneni-ke waseyahamba njengoba sengizozwa lokhu. So kuzokwenzakalani-ke ngomshado wakho? Mhlawumbe uzombuza umyeni wakho? Ngizombuza sisi ngeke ngize ngithule. But-ke umshado ukuthi angangifihlela into engaka nalowo nto uyenza la kwami. I know, I understand. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Ngiyabonga sisi. Okay. Manje wangabe usamtshela lezi zinto eduzisho ukuthi-ke ufuna akondlela ingane? Wajika ngathi uyamsaba futhi? Ngiyamnqena lo mama. Uyamnqena? Unqenani? Uzothi ngizwile nje ukuthi ube nje uyamangala ukuthi mina ngikhulelwe futhi kade ngilala nendoda yakhe. Uyathuka. Wena ulindele ukuthi afile kanjani? Ya, ngikulindele vele lokho.
Yikho kade ngithi ngilindele noma yini kuyena. So manje what's the way forward? Ngoba usukhulumile iqiniso. Uzothi ingane uma uyiteta uhambe uyishiya khona, uzoyenza njani? Cha, ngeke ngishiye khona. Uzoyenza njani? Ingane izohlala nami. Uzohlala nawe? Ngeke ihlale nabo. Okay. So mase uyitetile kodwa uzohamba uyisise khona. Bayibone noma uzoqhubeka uyihlalele wedwa lapha. Cha phela ingane kumele bayibone. Kuyaphoqa. Uzohamba uno-introduce khona. Yeah, but ngizohamba nosisi wami. Okay, abazali bakho bayazi ukuthi yena ukhuliswa umuntu oshadile? Cha bengabatsheli, umuntu owazi usisi wami. Yena wazi utheni ngalolu daba yena? Uyena othe angcono angihambe ngiyoconfess. Wathi asami sekubona into uzoma ngathi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibhekane naye emehlweni. Umtshela. Yeah, ngcono ngizama ukuthi mhlambe ngimfonele efonini. Oh, okay. Ikho-ke ngize la. Ngicela ngisiza. Okay. Yo, nayizwela ukuthi kena uthi unkosikazi akayeke umyeni wakhe ngoba ecela usizo phela ukuthi kena ingane ayondliwe. As much as ingakazalwa kodwa ke shuthi usendlalela kona ukuthi kena masizaliwe ingane yazi ukuthi ikhona akusiyona ingane engekho kodwa isakhona. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe naso isiqephu sikhipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa futhi EasyBet lapho i-code ithi Black50, promotion code Black50. Ungakhohlwa ke. Siyabonga. The Black Life TV.